Ngendlela umqemane ngakhona ugogo Selina Mancwe ungafunga kulona iqiniso ukuthi usephile iminyaka evile kweyikhulu kwazise ubeqhulula namahlaya. Ngeshwa le ntombi endala yale yaphetha kusivezela imfihlo yayo yokuphila isikhathi eside kangaka. Kunalokho ithi yenele ngeminyaka esiyiphilile ngisho noma isingaficwa ukufa iyolala inokuthula emoyeni. Intombi endala ithi sesenele isikhathi esiphile emhlabeni, ithi sikubone konke, ike yasebenza, yagijima, yaphinde yaxuma njengohlanya. Uthi ke ngezikhathi zakhe wabe yiledi ngaso sonke isikhathi ehlala egqoke izicathulo ezingamakwayikwayi. Umakhelwana bebezombungaza bamchaze kanje. Uthi nabo bakuthakasele kakhulu kuzobungaza usuku lokuzalwa likagogo uSelina, uthi kakhulukazi njengoba ewumuntu olungile nje. Nakuba sezasho nazontathu izingane zayo lenkehli ithakasele impilo futhi ifisa lolu kube usuku lokugcina ibungaza usuku lwayo lokuzalwa, edl'anhlamvana.